Usamthanda uma ngane yakho? Yabo mangane yami. Ngiyamthanda kodwa manje sekufike la ngibona khona nami. Uyamthanda? Awu manje, azongitshela kabi. Mina ngiyini ke kushuthi la. Uzongibukanisa umthandana. Awuhlala awuthi ucela uvalele lokho. Cela ubivalele into yakho bizoxabanisa nami manje. Masufuna ngikhulume. Sebe wena. Elalela manane. Ngicela ngiyekeni. Ungangijwayeli kabi. Amadoda abantu awazi nokuthi unengane. Yabo wena ngizodila nawe. Bangifendile ngizodila nawe. Ngiyanibingelela nanku babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza la ngamanje Zulu. So namhlanje sivakashelwe udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi why ekhethe ukufinyelela kule nqubo le. Sabona kunjani? Yaphila kanjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela igama lakho nesibongo nala swakho. Igama lami Alulutho Lingolo, leswa eMlazi. Okay, emakhaya akho akuphi? Amakhaya masematatiyela. Alright, ngicela sihlale phezulu kodaba, ngifisa ukwazi nge-relationship yakho la iqale khona. Qale nithandana, nahlanganela kuphi, futhi beniphathana kanjani? Aqala wethu ukuthandana, siqala ukuthandana 2023. Ubhuti ngangihlangana naye e-mall. Okay. So ubhuti wangitshela savumelana sa-exchange ama-numbers. Kwa right nje saloko siyoqhubha into yethu siyoqhubha ko right ingekho la esinokuxabana khona up until ubhuti kade sebenza ama-trucking. Okay. So siloko sisavele ukuthi akhona ukwenza u-code 14. Uthe seke utholile u-code 14 wakhe ehamba ama-long distance. Ubhuti bese ngasamboni ngalendlela bekade iyona. Ubhuti bese nezinto zokwenza izinto ezingabonakala kahle engumuntu ongasabuyi njengoba umuntu ohlezi ebuya endlini mhlamba ahlale bo 4 days. Kodwa manje ebengasakwenzi lokho mhlambe bethi me ofila afike lolo suku olulodwa ahambe. Mangimbuza angithethise abe nolaka antshela ukuthi ukhathele. So lapho ngiyanganothisa khona ukuthi ayikhona ukushaya amanzi. Okay. Ngayi. Ngihlala nonke endlini. Sihlala naye endlini. Umntwana naye. Umntwana ebosinaye. Okay. Mhlambe ngabe umntwana umbhekelela kahle kodwa noma uyakhohle ukuthi uzele. Ubuya khohle ukuthi unengane. Akasasinake nje, akasasinake. Uyasinikeza imali ngaleso sikhathi leso makufune yena. But nje indaba yengane akanandaba nje nengane ukuthi silala sidlile noma kwenziwe kanjani akanandaba nathi. Umuntu kanjani yena? Ubhuti umuntu oright. Ngokumbona kwami nabe ngimbona engumuntu oright. Okay. Kodwa ke washintsha ke emva ukuthi drive lama long distance. Waba yinhlobo uyathetha nje ubuya leso sikhathi afuna ngasima ngabe ofile nje lo uya off 4 days 5 days but kumina ufika usuku olulodwa. Okay. Athi ubuyele emsebenzini okanye yathi bese officeini. Ikhona into ebambekayo oyitholile mhlambe ngokuthi usenomunye umuntu noma ubusy la ebusy khona? Bengakabambi kakuhle. Bengakathole kahle. But izenzo zakhe izona ezintshela ukuthi unomuntu osekhona empilweni yakhe izenzo nje isenzo sakhe. Uma ngabe ukuthi lokho okucabangayo kuyikona ke vele ke uzokhetha ukumshiya uhlukane naye qhubeka uyiphilele nomntwana wakho umvumela ukuthi ambone ngaleso sikhathi noma uzozama ukuxazulula naye niphinde nibe right nibuyele esimeni? Mina angiboni ukuthi singakhona ukuxazulula khona sokuningi sesisithi isikhathi eyenza lento le. Sesisithi isikhathi angiboni ukuthi ngizokhona ukuxazulula inkinga naye mina. Okay. So ungcono ukuthi nje sivele sihlukane nje ingane uzokhona ukuyibona cause wayihlawula vele. So ingane uzoyibona nje kube right. Wagcina ngokuhlawula abangesaqhubeka. Azaqhubeka. Okay. Khulumisana naye because ukhona ngimenele naye ngicela akafike kodwa akahambi yedwa khona umuntu ahamba naye. So ngicela unesikhathi sincane ngikhulume naye nalomuntu ahamba naye ukuthi mase ngiqedile bese ngiyakulanda ke. Okay. Ngicela ukuthi usanzile bani. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16
August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini, abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imimoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze, woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana-ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM, shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u-200 we-transport, amaqanda awu-6, ubisi 1 liter, ibomvu, bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, mekuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ithi ngikubalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, mekuwuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke, zonke zo-4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Sanibona, niyaphila? Yebo sisi njani? Ngiyaphila. Hayi siyaphila nathi. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala uvela khona. Hayi igama lami ngusiyabonga. Ngwadla mina. Ngihlala eMlazi, kodwa-ke ekhaya ngisuka le eNsingweni. Ensingweni? Yebo, kuseGigi Ndlovu. Okay, Gigi Ndlovu. Ukhulele khona? Ya, la ngikhulele khona. Okay, ngicela ukwazi. Igama lami uLondiwe Thethwayo. Ngiqhamuka kwaMashu. Okay. Ngakhulela eMtuba. Mtuba. Isimtuba. Oh, okay. Nixabene yini? Why nihlale ngiyajana? No, hey. Ni right? Si right nje, ngiyibona inkinga. Okay. Yini nithuthwa amakamera nama-lights? Shayini ngazuthi aniwabona wedwa. Ngiyaxoxa nami sengibona sengisuka. Kodwa phela hayi ngoba hayi ngiyambona nanga umuntu engimthanda eduze wami fanele ngikhululeke ngoba. Nahlangana kuphi? Ya, usisi nje kahle kahle mangichaza ngoba mina kahle kahle ngokusebenza ngi-drive ama-truck. Okay. So ngathi ngihambisa impahla ngiyodeliver, so ngase-ke eHighcar ngambona-ke eHighcar nakhona ngiyabona ukuthi lana manje siziguqubele ngaze nethi ngimthathe-ke phela umuntu wesifazane ngeke umshiye kanje. Okay. Yabo uma ngimthatha kusisi-ke ayisigibele sihambe ngimbuze nokuthi umbuze yonke into nokuthi uhlala phi, engitshene-ke ethi hayi ngimbuze. Hayi ngitshene nokuthi hayi ukhona lana kaMashu. Hayi ngithi hayi sisayi nami khululeka ngoba vele nami angikho kude ngiseduze ngisemlazi. Hayi anginankinga singaphinde sibonane nangolunye usuphinde sijabulele bemnandi. Hayi ngisuke ngithatha inamba yakhe ke sixoxe. Yabo. Ngaleso sikhathi uhlangana naye nje, unayo umuntu vele uthandana naye noma awunaye esidalo nje? Uyihlalele? Hayi ngihlalele nje. Okay. Abantwana? Hayi. Awunabo? Ya bengisazama. Okay. Wena wabheka yini ukuthi mhlambe yena ikhona insizwa abamsene naye ngalesi sikhathi kade ngixa uhlangana noma awuyihluphanga nje wena wathi ngizokunikeza lo mthando lo alidingayo? Hey, thina sike sikholele thina ukuthi kwesinye isikhathi uma uyindoda fanele ukwazi ukuthi hayi intombi uyithatha wena lo muntu uyithatha kuyena ngezenzo zakho wenze kahle kuyena ugcina uyithathe kuyena. Intombi yakholele ekutheni uma wenza kahle uyiphethe kahle. Yabona igcina ihlonipha niqhube kuze kufike la nifisa khona, as long nje manizohloniphana nibambisene. Okay. Ukuphethe kanjani? Hayi yena ungiphethe kahle ubhuti. Bingakabi khona into wrong ngaye. Sithi since sathandana. Yebo. Sesino 8 months nje sithandana, yonke into ihamba kahle. Okay. Uyakunakekela nje, ufuna ukuhlezi uhappy sonke isikhathi. Yebo, ngaso sonke nje isikhathi siyajabulisana, si right. Uzihluphile ngokuthi awazi umndeni wakho, abangani bakho noma kusayisikhathi senu nje manje nisa enjoy isikhathi senu? Yeah, hayi yena umndeni wakwawubuza ke. Okay. Umndeni uyawazi umndeni wami. Ngeke ngamtshela. Okay. Wena uyawazi wakhe? Yebo ngiyawazi wakhe umndeni. Yakukho okunye.
Okay. Ngitshela khona ngumndeni kuphela. Okay. Yes. So uma ngabe kuthiwa kuyenzeka ngelinye ilanga uyathola ukuthi khona umuntu athandana naye. Mhlawumbe uyazibambela nje engakutshela ngalutho. Ungakhetha ukuthi indaba. Ungakhetha ukuthi umshiye noma ungaqhubeka naye. Makuthiwa kuyenzeka ngithola. Angisho ukuthi ukhona umuntu ngiyazibuzela nje. Yes. Ngifuna ukucheck indlela ozimisele ngayo ngaye. Hayi makuthiwa ngiyathola. Hayi ngizoqhubeka naye because hayi si right shame. Si right ngizoxoxa sixoxisane lokho. Sizama ukulungisa la one khona siqhubeke nothando lwethu. Akaze akhuluma indaba yokuvela ekhaya lakho. Akakaze ayikhulume. Abantwana akaze akhuluma indaba yabantwana. Akakaze ayikhulume abantwana. Kodwa beyithe uyayifuna ke kumina. Oh, Because okay. akanayo asinazi ingane. Okay. Besazama nje ukuthi bebo. Ngiyakuzwa. Kodwa mangathi kwenzeke ngelinye ilanga uzibambele nje ukuthi udadewethu umatasa nomunye umuntu ungakhetha ukuqhubeka uthanda naye ube nokuthi nje nami phela ngiyamthanda noma ungashiya mhlambe ngezizathu zakho. Uthi into kanje iyadepend kodwa phela ke thina njengoba phela thina sikanjena singamaZulu thina sathi mahleli nje mahlala abantu abadala besiyale bethi yabona umuntu wesifazane mhlambe uma kuya ngokuthi ufike kuwena vele wahlala naye waphila naye angakutshela mhlambe ke ngumuntu ukuthi unomuntu othile kodwa asubamba ukuthi kunomuntu othile ungabe understand lento ukuthi bevele khona understand ukuthi ube khona wena ukhona. Okay. Ngoba ngaze ngitshelwe ngathi umshele befuna achazela ukuthi yazini ukhona umuntu kanje mase ke mina ngithatha lapho ngiqhubeka Okay. kodwa nje nganzima ukuthi ke sigcine nje lento ethilunga ngoba yena indoda understandayo. Mina nami ngindoda fanele ngikumele ukudoda kwami. Okay. Fanele ngikumele ukudoda kwami ngingavumi ezinye izinto ngoba lezi zinto lezi zohamba zingidimaza impilo yami yonke ngilokho ekhona noma kwenzekalani ngithi kombe wenza ukuthi so into esiyenzayo yabo ngeke isalunga esakwazi nje ukuhamba ngendlela eright. Okay. No ngiyakuzwa. Ngisafisa ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngikhulumisane nani. Kodwa kwamanje ngicela ukuthi nisukumeni nibhenga la ukuze ngizolilandela isipho senu surprise. Then mase siyaqhubeka ke siyaxoxa. Surprise? Yes. Surprise yakhe. Nizayibona. Lethelele. Anisondezela yona. Ziyakhala manje. Cela usondezele igift yethu ube ngala. Lana. Ngicela niphendukeni mfowethu ahlale ngala udadewethu ahlale le. Ufunani la? Ufunani? Ubani lesifebe uhamba naso la? Uyazongijwayela. Ubani lesifebe uhamba naso? Abagelwani ke futhi manje. Uthi Babagelwani. Saka leso sikhathi uyenza izonke lento zazi ukuthi zizozenzela isifebe la. Ujwayele kabi wena. Wena ungibizela la kanti uzongibuyisa ngabantu. Yena obhalile kuhlelo lethi ngifuna umuntu wami ngoba bengasatholi kahle ukuthi wena kanti kwenzakalani ngawe. And ngiphatha abhlungu ukuthi ngikubuze ukuthi unaye nomntwana wathi awunawo umntwana. Wathi kade uhlangana nodadewethu wathi wena awunamuntu kade uyihlalele nje. So ngifuna ungichazele ukuthi ubani usiso ngena njengamanje indaba ethi baba kaBoy wena. The baba girl baba boy. Boy yes. Yabona nje manje sekwenzeka into ebengayilindele kodwa ke manje akusekho engakwenza. Cha yena ngiyamazi. Ngiyamazi uma amahle ngiyamazi. Ngihlala naye emlazi endlini ehlala endlini. Okay. Hawu Ngihlala naye. kade noma wengane. Mana yabona ngifuna mangikhuluma ngendoda yabo yaPaul. Ilento engayifuni. Ngiyakhuluma ngendoda yaPaul usuke ingicasule ke lento. Hayi ngiyayiqala le. Unengane. Ngithe mani. Wangitshela ukuthi awunangane. Ingane yani le siphuma manje. Indaba uhlangana bona nakho konke lokho uhlangana lapho mina nengane. Okay wena uthandana noba wena hayibo uthandana nobani uba futhi lo uthandana nobani usungibuza lo ngizokubuza wena uthandana noba wena ubalo uthandana nobani ubalo Manje phendula umbuzo. Ubalo. Unengane yini? ingane yami amahle uma ingane yami ngiyamazi
Manje sisifebe wami naso bansona. Isifebe. Ungangibizi ke sifebe. Unganiki ungibize isifebe. Unganiki Wena lo ngizijwayele kabi. Yabona nini? Ungangibizi Yabona isifebe. ngizoxabana nami nina. Ngizoxabana nami nina nobabili. Ngoba wena uyangijwayela. Yabona, Wena uyangijwayela. Utsholo baba. Code 14 la. Mawusungena emsebenzini uhamba ngezimoto zakwami uyobona ezinye ifebe. Azongijwayela kabi. Ubani osebenza yimi nomo. Ubani osebenza. Ubani imali yama-service abangayenza i-code Wazongijwayela kabi Ama-savings wena. abani? Uwathathaphi ngoba phela yimi ebengisebenza ngetruck encane la ngisebenza ngaze ngazofika la. Uwathathaphi angithi yimi ebengikho leyo ngesikhathi. Azongijwayela kabi. Ungangibizi ke sifebe. Angiyodla ingane mina. Ingane yani leyo. Yodwa ingane futhi. Angiyodla ingane azongijwayela kabi njalo wena. Ayondli le ngane yakhe. Ngiyanitshela ngazongijwayela kabi. Uzokuthanda kwakhe nje. Ngithatha la yabona nje ngabona mina nawe sibadala masibanga yabo wena ngiyafika endlini uyangibona endlini yabo ngibona endlini yini ndaba ungayikhulumi nami lento uzongithatha manje uzongiletha Ngikubona uzongibukisa usuku lodwa. fanele ngumhlaba wami manje yazi yangiyanyisa into enzayo mina Hayibo. yazi yangiyanyisa into enzayo Hayibo bhuti. ufuna ukubonana Noma yini? ufuna ukubonana Yenza ufuna ukwenza. ngizokusaza ngegama nje lo Sakaza manje. Manje. ngizokusaza Bhuti khona wenza uluntu. Impondo ngizotshela. Impondo mina. Yabona. Awusamthandi noma ingane yakho. azongijwayela Awazi kahle amatatela bhuti. Sawuphatha umuthi la. Khululeka. azongijwayela ayisebenze lento yakho nandaba nayo into Kahle kahle uba usibizela vele usibizela ukuthi usibukanise namakhamera bungeke umfoneleke mhlambe wenza ngenye manje lokho ngikhombana Ungenza njani wena? Hayibo sis. Wena ubungenza ungalingi Ngicela ukwazi la ukuthi why ungena kwenye relationship. abantu enze njani Ngicela ukwazi la bhuti wami why ungena kwenye relationship usakwenye mhlambe ngabe khona ushodisekeleke khona kumayongane yakho mhlambe khona izinto ezimbi azenzayo ongayithandi and wamkhuza ngazo waphinde waqhubeka futhi wenza into eyodwa ekubeni umkhuzile noma awusamthandi kwenzakalani. Ezinye izinto nje ezenza ukuthi nje ngikhuluma iqiniso nje manje straight ngoba ngiyambona ukuthi sefanele ngimtshela iqiniso Yebo. yabo ngoba lento le izinto engaqala ukuzenza yabo yena angazi noma ujeziswe ukuthi mina sesinesikhathi eside sathandana noma usewuma wengane angazi noma ujezisa yini lokho yabo ngisho ngihleli naye siyahlala ubuye ngabikho ukuthula yabo ufuna ngathi manje yonke into nje ngezwe ngaye ngitshele ngizwe ngaye understand manje ukuthi lokho kuqhamuka ngoba kade si right nasonke lesikhathi emva kwalokho ke manje ngoba phela nami njengoba ngihambisa umsebenzi kade sikufuna lokho ukuthi ngisebenze ngihambisa umsebenzi sengiyasebenza ke manje ke umuntu nje sehlala ngiyabuhlinile umuntu akafuni lutho nje kwenzakalani ngiyambuza kwenzakalani mama kwenzakalani akangitsheli lutho angitsheli lutho uhlinile nje umuntu kanti ngiyazi umuntu usebona uthi awona nje la ekhaya usufika usuku olodwa uhambe ngiseyingupho phela mina kade ngisemsebenzini sengiyafika ngiya-offer fanele ngihambe futhi ngibuyele emsebenzini konke nje lokho nje manje sene-attitude nje endlini yabo izinto ey'ningi ukhe ngize ngithole omunye umuntu-ke uma ngithole omunye umuntu-ke ngithole umuntu onomoya omuhle engabi nankinga nami yabo uma ethi ngiyabuka okay ngihambe ngiye kuyena endlini laphana kwamasho uma ngifika endlini engiphathe kahle futhi engabi nankinga ngibe right ngaso sonke indlela so lokho-ke njengoba nami ngiyindoda phela ngiyalidinga uthando ngiyamdinga umuntu engizohlala naye kamnandi sibe right kodwa yena indlela enza ngayo manje angazi kwenzakalani endlini angisaqondi noma uyena indoda endlini noma imini so manje yabo nje nengane nje manje izokhula ingane iyalimala ingane emqondeni ibuka izinto ezenzekalayo endlini yabo uyangiluyisa senza yonke into ingakho nje phambi kwengane ingane ikhona yabo angifuni nje ukungihlonipha uma ngikhuluma naye ngicela ungihloniphe akafuni ungilalela so ayikho into efanele ngiyikhulume ngoba manje ukukhombisa khona ukuthi mina nasahloniphana okay fanele ngithole omunye umuntu ozokwazi ukuthi angihloniphe ebe lento engiyifunayo so mayifika umama na ngikhuluma nayo yonke into siyahloniphana kuze be manje siyahloniphana noma singenaso isikhathi eside ke ngiyavuma u8 months sithandana kodwa uyangihlonipha kukho konke lokho akukho nje obube sekwesha kimi so ingakho nami sengibona ukuthi hayi nami sefanele nje nami ebe umuntu okhona empilweni yami ngiqhamuka ngiyekena ngimbone yabo. But you understand ukuthi relationship mayisanda kuqala vele yonke into izoba right usuku uzofile ngathi uyahlonishwa vele uzofile ngathi ukuthi ubekwa phambili okudlula ezinye izinto and then ekuhambeni kwesikhathi kuyila khona siniqala ukugejana khona so why ungalungisi umuntu obukade unaye sonke lesikhathi uma wengane yakho nibe right naye kuyimande ke usungabona ukuthi kwenzakalani ulungisile kodwa naye kodwa ke engizokusho okay esimanje ngithandana nomuntu so lo nginesikhathi eside naye ngithandana naye yes so njengoba kanje sonke lesi sikhathi ngingathandana naye kuze kufike la ukuthi ngithole umuntu uyena ongijikisa ongenza ukuthi ngithathe enye direction
mina bengiqondile ngi-right ngiphila naye so uyena umuntu wazisa ngizingithatha enye direction indlela angiphilisa ngayo endlini. But uyacabanga ukuthi ngeke avesana suke akuthethisa ungenzanga lutho uwenzeni azofinyelela ethenini akasakwazi ukukuhlonipha uyakuthethisa ukulwisa phambi komntwana yini oyenzile because ngiyacabanga ukuthi awushelanga umuntu ohlanyayo noma ogulayo ngokomqondo ngiyavesana suke akuthethise kungonakele lutho ne-right endlini angisho ukuthi ngiyamkhulumela but ngiyazi akahlanye so uyini le nigejene engayo why ningayilungisanga ngaleso sikhathi lesa? Mina angazi noma kuye lento lena sengizame kaningi ukuyilungisa yabo angazi wenzani sengizama kaningi ngihlala naye phansi ethethe phezulu ngindoda mina yabo ngingafuni ukuthi ngize ngifike la khona sesengembeka isandla ngihlisa umoya mina sizami ngicela ukubuza ukuthi ku-right yini mina ukuthi ngitholala njalo sisikhathi fanele ngehlisa umoya ngiyindoda kodwa kuyimi indoda la endlini kodwa njalo ngehlisa umoya umuntu esifazane uphezulu mina ngiphansi ku-right leyo nto ukuthi indlela e-right ukuthi mina ngaphila ngayo nje leyo akukho right ngiyathanda-ke uma usho but angeke avesana suke akuthethise ungenzanga lutho mina wami umbuzo ukuthi wena wenzeni kuyima ekuthethisa yena. Ngesinye isikhathi ngiyafika mina endlini okay nami nginabafowethu engiphila nabo yebo uma ngihambile ngikubona okay abafowethu la sifika khona sifike siyishayele siyiphuzele uma ngibuya endlini ngibuya kade ubungalani ngani kubona bungalali ngani bona uzolela nami la endlini uphuzile utaki uzolela nami la endlini uzolala embhedeni kabani yabo yonke lento lena mina ifika kanjani mina ukuthi ngisho kanjalo yena baba usuke efika la endlini edakiwe edakweni kwakhe ufike ethukana la kunengane encane endlini ufike ethukana nami ke lapho engizokhuphula khona izwe ngithi ubungalali yini labantu obuye kubona ngiyolele lapha because lana sinengane encane ingane iyafunda unomakhelwane la esihlala nabo yena ufike sebanga umsindo akhuluma into eziningi nje ezingazwakali lapho nami ezivele ngikhuphukela umoya ngithethe inkinga ke le and into engiphatha kabuhlungu ukuthi anixazululanga uze wabona ku-right ukuthi aphuma athola omunye umuntu ongekho right. Ngizamile kaningi ngikhuluma naye kodwa mangikhuluma naye vele ngithatha nilahlelile lapho engibone khona ukuthi lona sokuningakakwenzayo since nje athola nje umsebenzi yabona mama yenza ukutshela ngeke ukuthi uzamile ukukhuluma nami yabo ukhuluma phezulu kufanele ngehle mina ukuzokhuluma nami ngizehlise ke mina ngishone phansi ukukhuluma nami awukwazi ukufika kimi uzehlise uhlale nami phansi sikhulume sixoxe njengoba sithandana awukwazi ukuzehlisa kumina uhlulwa yini wena ukuzehlisa kumina sengisuke ngibakhali kuwena kusekuthena angithi sengizama ukukhuluma nawe ungithatha ungibhekisele okanye vele uphume ngesicapha singalungisana nogodo angithi wenze zonke lezo zinto usamthanda umangane yakho yabo mangane yami ngiyamthanda kodwa manje sekufike la ngibona khona nami uyamthanda awuma wena azongitshela mina ngiyini ke kushuthi la uzongibukanisa umthandana umthanda ucela uvalele lokho cela uyivalele into yakho bizoxabanisa namanje masufuna ngikhuluma cela uyivalele into yakho bizoxabanisa namanje usukhuluma kanje la ngoba la kukhona cela uvalele umuntu lo ubalo hayibo wabudla amadoda abantu wena hayibo sis sibebe wena sis Ngeke ngicela ngiyekeni umuntu ungangijwayeli wabudla amadoda abantu awazi nokuthi unengane yabo wena ngizodila nawe mangifendli ngizodila nawe ukwazi lokho ubusachaza ukuthi uyamthanda ngiyamthanda ngohlele ngimthanda kodwa ke kufanele azi ukuthi lesi sinqumo engisithatha namhlanje nami ukuthi zonke lezi zinto esenzenzekile ngize ngimthanda nginjalo angikwenzi nami ngoba ngithanda kodwa nami inhliziyo ebuhlungu konke lokho angikwazi ukwamukela nami zonke lezi zinto lezi kungaphezulu kwamandla nami sengi-right ngiyacela nje ukwakhe nje manje akahlulekile ukuthi ehlale nami endlini ekhulume nami kahle wangithatha wangiletha la ngiyacela nje ukuthi manje aqhubeke nempilo yakhe ebe-right uyamala hayi aqhubeke nempilo yakhe uthe uyamthanda ngani ya ngiyamthanda mekuthi uyamthanda uyihluphi ngani ngokulungisa ngizise inhliziyo ebuhlungu ngihluphile ngihlala isikhathi eside naye phansi ukuze kufike omunye umuntu empilweni yami uyena ngikhuluma naye akezwe ngikhuluma naye akezwe iphezulu ukuze kufike omunye umuntu okay ngicela sibuyele emuva kancane asike sithi uyena uphumile wayaphuza nabangani wena wasala nengane endlini bese usebuya uyathukana unomsindo ubuzokwenza njani ubuzoshaya ihlombe udanse noma usine akwazi ukwenza lokho yes uyena phela umuntu esifazane
No, ashiye nje ubulili. Angisho na kanjani ubungeze uphatheke kahle ukuthi useyabuya uyathukana la umntwana ufanele avuke kusasa esikoleni, aye esikoleni right elalile engaphazamisekanga. Angisho nawe ubuzofinyelela la ukwada khona uzuthethe. Ya, bengizofika khona lapho. But wenze into nawe ubungayenza. Isithunzi sami ngiyindoda. Amanye amadoda abahamba lapha laphinda ngishonile. If bongekho kwenye relationship manje, ubuzosithatha nesisinqumo othi uyasithatha manje. Into eyenza ukuthi ngisithathe ukuthi nami sezafika la khona isithathe i-direction ngathola omunye umuntu asengithathe isinqumo. Okay, usho ukuthi uchoose omunye umuntu okudlula uma wengane yakho. Ya, ngaphila impilo yakhe. Ngicela ukuchaza siyazi ngezinye izinto ukuthi ukuyithatha. Yabo, uthi ithathe inqumo. Yize kubhlungu lezi inqumo uyithathayo zibhlungu. Yes. Zibhlungu nakuwena indoda. Kodwa manje isimo sikuphoqa ukuthi ithathe lezi inqumo lezi. Uma ngala ngiyamthanda mina ngimhloniphile kodwa yena njengomuntu wesifazane uhlulekile ungikhombisa inhlonipho. Uhlulekile ungikhombisa inhlonipho njengomuntu wesifazane. Angifuni uqamba amanga. Inhlonipho ahlule ungikhombisa yona. Yena nkathi sithanda nami angithembisa. Ngizokuthanda, ngizokuhlonipha ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela ukuthi noma ukuthi mhlambe kunenkinga endlini ngicela ukuthi silungise mina nahlale phansi. Okay, ngahlala phansi ngizama ukulungisa inkinga lenkinga engikhuluma ngayo indala. Ungafiki omunye umuntu indala. Ngithi ngihamba ke manje lokho akusho ukuthi hlale phansi kulungise inkinga ephezulu ngisehlisile mina ngiphansi ngifuna ukuthi kulungise inkinga kodwa yenze njani akaze kulunga. Ayikaze ilunge le nto yanginikeza ke manje umqondo ukuthi okay njengoba ngazi kulunge ngeke kuphinde vele kulunge kufanele ngibukweze kuphinde kulunge futhi mina ngizophila le mpilo for the rest of my life ngiphila le mpilo le. So angikwazi ukuphila impilo nje nami ngiyayidinga injabulo othandweni ngiyadinga wonke into ngiyadinga umuntu omhloniphayo. Okay. Ngiyadinga zonke lezi zinto lezi hayi ukuthi abantu besifazane kuphela balimala enhlizweni. Nathi ngamadoda siyalimala. Futhi nasilimala kakhulu ngoba manje egcineni ku-understand ukuthi indoda yona wrong. Umuntu esifazane u-right kodwa manje egcineni abazi ukuthi sihlukumezeke kanjani endlini. Ngiyakuzwa. So shuthi ukuthatha kwakhe isinqumo uvele wacimeza wabheka ususithathile. Awudingi nokucabanga ngaso noma mhlawumbe ukukhulunyiswa ukuthi ucikwe ukuthi usekubambile and uyazibonela ukuthi usunomunye umuntu. Kusukaphi ekutheni uthathe isinqumo manje? Kade ungasithathanga all along and uyachaza ukuthi kade naba nenkinga kodwa awukazi usithatha isinqumo uzosithatha manje kungani? Isinqumo mina njengoba ngisithatha nje manje vele bengisendleleni zokuthi ngisithathe. Oh, okay. Bengisendleleni ngisithathe. Eish. Kodwa ke bengimnikeza isikhathi sakhe yena ngimbuka ukuthi yena uyashintsha yena. Konke akwenzayo unakhona ukuyisola. Konke akwenzayo unakhona ukushintsha. Okay, umuntu usilala sixabene enze yonke into esivuke ekseni. Hayi umuntu akayisoli. Khona ukuthi isoli uvuke ekseni. Hey, baba amadla ayacela ukuthi sihlale phansi yazi lento enzeke izolo angithandanga silungise nami sengi-right wonke into sesihlise nemoya. Kodwa akekho akayisoli. Yini ebidala ukuthi ungayisoli? Angazi. Why ubungaxolisi ngokwenzekile ngayizolo? Yes ngiya-understand bekuyena o-wrong but wena yini edala ukuthi ke mawusuthethile ke wabhodla ekseni ke mase sidlulile ke isikhathi endlulile kuleyo mpilo yini bedala ukuthi ungabuyeli kuyena uzehlisa impilo bese siphila endlini impilo bese siphila eyokulwa yokukwebhana njalo ungekho olalela omunye bokuyileyo nto nje so bengekho nesikhathi somunye bengekho umuntu onesikhathi somunye usayifisa i-relationship uthi iqhubeka mina ngifisa uso right ngifisa nge-right nje uyena akahlali negili wakhe lwakanayo futhi naye msho bazomshiya ngedala umuntu drive ama-truck nje ave bedlala amantombazana abantu Shame sis. Shame. okay bhuti wami ngiyacela usuke umthatha umuntu wakho uhambe naye Asani. Sala namakhamera akho la ngithi ubona ukuthi wona right Yaswayeni silethela hamba lento yakho hamba wona uzobona ngithi ubona wona right wafila kanjani amina nge-right right uzokwazi ukudlula kuyona yonke lento sizokwazi udlula ngizophilisela ingane yami ngibe right kodwa uzomnikeza ithuba lokuthi abone ingane yakhe whenever ecela ukuyibona yebo ngizomnikeza ingane ngiyakuzwa ngibuka lapha ekhaya kubuhlungu ukuthi umuntu wesilisa ahleze ethi mina ngiyindoda ngifuna ukuthi kube khona ipeace ngidinga ukuthula kodwa yena aphinde enze izinto ezizodala ukuthi ipeace ingabi khona
umuntu wesilisa uyathanda ukuthi athi ungangithethisi awuyena umzali wami, kodwa yena futhi uzokwenza into ezodala ukuthi umthethise. So vele ungabusazi ukuthi menza wrong, shuthi fanele ushaye ihlombe mase uyasina noma ukikize uthi hawu ngazi ngajabula ndoda yami wenza into wrong, ngiyabonga. Mase uhlala uthule engazi uthi awunawo ama feelings, engazi uthi wena awuboni ukuthi kwenzakala, noma engazi uthi ufile ukuthi awuhlonipheki la, kodwa kufanele uthule ngesimanga sokuthi yena umlisa udinga ipeace. Kuyadabukisa shem, but ke yona impilo ephilekayo njengamanje le. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.